guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Kenang QR code winner 25 rand. Welcome to my friends on the TV. It's the Petro Premiership. Kaizer Chiefs 1, Colorado 0. I'm joined by Mganiga Pros. Hey, one bad Steve. Angisumngani namakhethe. Ya umkhulu loya. Ngiyamhlonipha noma ke seninkani uguga akunankinga. Ngiyakubona. Ya ninkani ugiga. Bafethu namhlanje swinile ngwanini. Yabo Ntomkayise ngathi banenkinga. Sithibo ungiphatha kabi kodwa umuntu onenkinga bathi score nge-offside. Umuntu onenkinga madoda akahambe aye police station ayovula icala police station nakibo naba lapha naba lapha aseduzane bangahamba namanje bovula baseduze umuntu kusasa akavukela ipolice station yengakubo Athola case number. Yeah, uthola case number ahamba yovula icala ukuthi Kaizer Chiefs iwinning offside sizobona ukuthi baphelelaphi kodwa and indaba yabo Ntomkayise bayithatha serious ngithi abantu besimama. Yeah, yazi why sibabiza Pirates. Yazi why ama-fans e-Pirates babiza ngabontomkayise. Why man? Kwindoda nomfazi. Ubani othukanayo? Ngicela ukubuza umbuzo. La kuma-comment la hlale sithuka ngawo besibiza ngenhlamba zonke ikhona emhlabeni ama-fans e-Pirates. Umfazi bahlale bethuka amadoda ngazo zonke inhlamba ikhona. So mawungakwazi ukutshela enye indoda ngendlela eright mayozo addressa ngokuyithuka sokuthi umfazi uNtomkayise uthuli umazethi Utshela lezi comment emavideo. Utshela lezi comment emavideo. Lezi comment hlale sithuka inhlamba noma kuphi la ngakuyindoda uthukise mawuyindoda uyenze bathi abafazi bahlale bethukana kulula ukuthi umfazi ukuthuka namanje ngafika kushawula. Okay inhlambi la. Okay, asikho lapho bafethu. Ngibongisa umdumani. I-birthday yakhe kulonyaka at least uyicelebrate kahle. Uvula unyaka umdu. Makaqeda ucelebrate kahle i-birthday yakhe ngewin. Namhlanje ngitshela amabhakaniya. Ngathi amabhakaniya njengoba umakhelwane ngiyolala eduze kwini namhlanje. Ngolala eduze kwini namhlanje ngolala unumber 3. Yabona Sithibo endleleni mawuhamba endleleni uyazibona enye imoto endleleni njoba i-two way enye imoto iyale enye imoto iza le amabhakaniya ngebhadi kuthina siya le wena abuya za ngapha ayemuva njoba thina silala sikwa number 3 wona lala ka number 2 endaweni yawo abayijwayela akuna Ntomkayise uzothatha iligi la uzogcina uyithatha lapha ku Facebook lapha khuluma khona ngokhuluma yabogcina ukukhuluma namhlanje. Okay Sithibo basenomdawo basenomdawo ngithi Kinyembe mani yazi kunenye into fathi sometimes engibone isenzeka namhlanje engayithanda kanje kuma fans wethu manje. Le ndaba ukuthi iplayer lethu mangabe namhlanje egamini liyazama alikho egamini igame ayimvumi. Le ndaba bazocela ukuthi ucoach bacela ukuthi asubstitute ayikho right man bafaka abo coach kwenye ingcindizi. Le nto lengiphathe kabi man. Yazi problem leyo yini mfana kithi. The problem ukuthi ama support eKaizer Chiefs azitshela ukuthi afunde kakhulu and mhlambe siye kakhulu ecollege or euniversity ngoba like uma uyisupport kumele uyazi indawo yakho la kumele uhlale khona kumele uyazi ukuthi like ubehave until kuphi you understand. Abanye abantu like babiza ama player wethu ngamagama ahlukahlukene njengoba wena Sithibo ngizobekisa ngoba wena umngani wami mangathi wena njengoba ubovu ngathi itamati kanje like ngiyakudelela ngayi ukuthi ngiyakulentozana understand. So uma bazobiza ama player wethu ngamagama athila ngeke ngize ngwameshine but ukhona amanye ama video engibazwile babiza elinye igama babiza for a player lethu akusinto efanelekile leyo you understand. And the worst part
ama-supporter we-Kaizer Chiefs. So what if ama-support njengoba thina singama-Kaizer Chiefs uma singakhuluma kabi ngama-player wethu sivulela labo lentuzana bontomkayise labo ukuthi beze nabo bazokhuluma ngama-player wethu, so asibahloniphe kuze nathi bazosihlonipha. Ngiyangi-understand? Yeah, so into kanjalo nje abayihloniphe nkosami, ba-understand ukuthi nabo laba abantu banama-feelings and nabo badinga ukuhlonishwa njengoba nathi sidinga ukuhlonishwa. Uyangi-understand? So uma sizobakhuluma kabi, mina anginandaba mangasingakhuluma ini konje abo ntomkayise ora nama-player wakhona wentomkayise. Hayi amakhosi kumele siwenzeni mfana kithi siwavikele futhi angithi angeke uzokhuluma umfazi wakho kabi kamakhelwane ekubeni uyamthanda. Uyangi-understand? Kungakho abantu abaningi abathanda ukukhuluma abafazi babo bagcina babathathela, thola ukuthi sekujola nomakhelwane ngoba usuka mkhuluma kabi, but umuntu omthandayo uyamprotect noma ngaba nzima kangakanani mprotect. So ayikho into wrong beyenzekile namuhla ibhola belinjani konje page. Yazi namhlanje ne behlala sodwa. Allo Arosi bingekho namhlanje, la Arosi bathi aggressive. Ibingekho aggressive today. Bathi mina ngibatshela abantu abaningi ngathi okay, Arosi ina treat game ingasawini. Izowina kithi kanjani namhlanje? Ayikwazi ukuwina kithi namhlanje. Kunento engijabulisile namhlanje, abakhothi amachintsho bemahle kakhulu, bagaya abafana abancane, abo Batman, abo Tashi, abo Banban. Into engiyibonayo abafana kithi, the future of Kaizer Chiefs looks bright. It's very bright, very bright. So bafethu into engiyibonayo Abontomkayise ngicabanga ukuthi bayakhala mpinjami. Ngumonyane mfethu. Monyane mfethu. Abiso. Mfethu player le. Balahla la. Player le. Balahla. Yo player mfethu. ubonile Bamsayinile ku Facebook. Kulizo umntazi sale kopanye? Ku Facebook. yazi Esithibo kuneplayer lePirates namhlanje bekuthiwa hayi linjanjani uMabaso, ngicela umbongiso wambile Wokora. Ufike Wokora namhlanje ku stage wawilisa stage. First game ufike wawilisa stage namhlanje. Hayi man ukudliwe usikhukhuni uMabasa. Indawo uMabasa ayikho into enzima lemzimbeni. uMadubula akasagezi ngoMadubula, akasagezi ngomuthi, ukhululekile nje uMabasa nje. That's why yakwazi ufana netamati nkosami ngobubovu ukwatile phela. Red vele bawe. Uthabza mfethu. Wena ukho ready ubovu mfana. Ngakazi ngithatha le nto le.